Asibingelele kubo bonke abantu abasibukele njengamanje ku Dr Ngonyama TV. Obingelelayo isibane sinamandla abantu bayifana ezweni. Namhlanje sihleli naye umkhulu Dr Ngonyama. Umkhulu namhlanje sifuna ukuxoxa naye kabanzi ngomcebo weyigubhu. Mkhulu, bengicela ukuthi ukhulume nabantu ubabingelele ku Dr Ngonyama TV. Asibingelele nje wonke umbukeli osibukele ekhaya. Ngonyama lo ongumelaphi ndabuko osejimistini ngokusiza abantu lapha eDelmo Park. Ngokuningi kwahlukahlukene nje ngoba abantu abazi ukuthi uma umelaphi kuye kube umsebenzi ehlukahlukene oyenzayo. So Ngonyama lona nje engaphetha ngathi osejimistini lapha atholakala khona. Mkhulu, namhlanje ngifisa ukuchazela abantu ukuthi ngoba sithe sokhuluma ngeyigubhu namhlanje. Ngifuna ukuchazela abantu ukuthi isigubhu mkhulu sithathwa umuntu kanjani. Ukuze abantu lapha ekhaya bekwazi ukuthi kahle kahle mangabe besuka bethi bazofuna igubhu kumkhulu bekwazi ukuthi sithathwa umuntu onjani mkhulu. Ake sikhulume ngesigubhu ngoba vele into ejulile le edinga ukuthi abantu bayazi abaningi ehlale bahlupha. La ekhaya njengongonyama uma sikhuluma ngeza la ekhaya. La ekhaya sike isigubhu esikuphakela imali uhlele endlini. Isigubhu sala ekhaya sibiza ukuthi akube ukuthi wena mhlambe umuntu onamathende kodwa ufuna ukuphakama. Akube ukuthi emsebenzini okuwona uyasebenza ufuna ukuphakama emsebenzini. Akube ukuthi khona into oyenza mhlambe usiza abantu ufuna ukuthi isigubhu silanda abantu bekwazi ukuphila abantu ngoba isigubhu sala ekhaya siyakwazi ukuthi uma usilandile ziyaye zehlukane ukuthi uphinde uthole isigubhu ukuthi uma silanda abantu siphinde sibaphilise. So isigubhu sala ekhaya sifuna ukuthi umuntu asilandele ukuthi khona into engiyenzayo mina kodwa ngifuna siyongilekelela ngoba angifuna abantu kubadukisa ngithi isigubhu silanda kuyogembula wenze cha. Isigubhu yebo nasegembuleni siyakulekelela kodwa kubiza ukuthi ke kuzobona impumela ngokusheshsha kube ukuthi ikhona into straight osilandele yona ozokwazi ukuthi mina ngibona ukuthi Ngonyama ngisizile angathi umuntu uyazi ngithathe ngemali yokugcina kodwa yikho lento akayenzayo ukuthi akathi mayasilanda wayivula wayenza. So kufuna ukuthi lokho into oyenzayo ozobona nawe ukuthi lesigubhu sifike sa pick up la ngeke ngithi mina umuntu noma kuthiwa evikini mawuyinyanga usilandile ufuna ukho lomnyakazi ngoba vele ikhona into oyenzayo osilandele yona iloko engakusho kahle. Siyabuza mkhulu, siyabuza Dr Ngonyama. Usho ukuthi ke lesigubhu kahle kahle asisona lesimkhulu esithi mangasithola nje ngivuke seninemali ngaphansi kombheda noma nje ngivuke seninayo yonke into. Leka kahle anginazi igubhu enjalo lokuthiwa zifaka imali. Yiko ngathi kubalekile ukuthi umuntu umayeza ke njengongonyama kube ukuthi uzolanda into phezulu kwento akayenzayo. Ngaphandle komuntu ke ozofuna nje ukuthi ngivule inhlahla ngithola umsebenzi. Naye siyamemukela kodwa masikhuluma ngesigubhu sikhuluma ngomuntu ozosilandela something akayenzayo empilweni. Yebo. Cha ngizwa kahle mina ngethemba ukuthi nababukeli emakhaya bayeza ukuthi cha akumele uze uDr Ngonyama ngoba ufuna kwenza kalimlimi. Ufuna kube khona into oyenzayo sibese siyakulekelela. Kunjani? Siyabonga kakhulu Dr Ngonyama, siyabonga kakhulu ukuchazela abantu. Ngifisa ukuthi ke emkhulu usichazele la kabanzi ukuthi ke igubhu ke zihlukene kanjani? Zihlukene kanjani ukwenzela ukuthi abantu bekwazi becaciseleke umuntu ekwazi ukuthi mangabe ngempela ngiza uDr Ngonyama ngizofuna isigubhu ekwazi ukuthi zihlukane kanjani? Igubhu zehlukene khehla. Kunesigubhu lekhaya oyusithola kube ukuthi samsana nedlozi lakho. Ofika usibike edlozini. Yeah. Isigubhu esikanjalo kuyenzeka omunye umuntu afika azosilanda. Uma ngabe ngihlola mina ngibona ukuthi kunenkinga edlozini. Umuntu kanjalo ngeke ngisamnika. Ngeke ngimtshele ukuthi uyazi ufuna ulungisa ukuthi noma kufuna ukuthwala isigubhu esikanje ungenani ngoba lesi asilungile wena. Kube khona isigubhu esokwenziwa ukuthi asingalokuzwa asingathinti idlozi malinenkinga. Asiyimele sona sikulekelele impilo yakho ikwazi ukuthi iye phambili. Igubhu ngoba ehlwana ngemali ke zehlukene. Zikhona igubhu ozotshela ukuthi mhlawumbe lesi sidluteli mhlawumbe lesi sidle mhlakufu kuhlukahlukene. Kodwa ekugcineni ukuthi uma sisenzile isigubhu suke sisenzele ukuthi asilekelele wona. Sikhona isigubhu sokuthi sikuvikele sikulwele. Sikhona isigubhu sabantu sokubulala kodwa engasenzi ke mina nginesokulwa mina ngoba
into yokubulala ngibe ngayithandi kahle ngibe ngayithandisisa ukuthi kube khona umphefumulo ofayo. So izigubhu lekhaya ezikhona nje ezihlukahlukene ezenhlahla nezigubhu zokuphila ngoba into ebalulekile ikhona into efuna bayazi abantu ukuthi khona uma sikhuluma ngokuphila siphinde sikhuluma ngokuceba. Lekhaya khona izigubhu zokuphila zikhona izigubhu zokuceba. So uma sikhuluma ngokuphila sikhuluma ngesigubhu lesi esizokwenza ukuthi usibike edlozini. Zikhona izigubhu futhi esithobula idlozi lakini. So zihlukahlukene ukusebenza kwazo nemithetho yazo. Lento esingayitshela abantu ukuthi izigubhu Ngonyama zikhona futhi abantu bayithola ziyabasebenzela. Cha siyabonga kakhulu Dr. Ngonyama. Ngiyethemba ukuthi njalo futhi umuntu uchazelekile bonke abantu bachazelekile. Dr. Ngonyama awungitshele ukuthi ke wena kule izigubhu onazo asikho izigubhu mhlambe esinobungozi ukuthi mhlambe umuntu mangabe esithatha sekumele mhlambe kuphela abantu ekhaya noma into efana nalezo nje. Akunazo izigubhu enjalo kuphela izigubhu enginazo kugcina eziphuma ehamba zimbili ezingaphumi sodwa. Le izigubhu ehamba zimbili ke seyidinga umuntu uvela impilo yakhe sivele isitathekile usefuna ukusuka ephezulu. So zikhona eziphuma zimbili azinako ububi kuphela ukuthi zenzela imithetho yazo le engizobe ngiyishilo ukuthi mina le mthetho kwenza ukuthi nokuthi lezo gubhu ke siyazenza kuphinde futhi nawe sikubona kube khona nemithi esoyifaka emzimbeni wakho. So phela imithetho yakho ofuna uyigcine wazi ukuthi wena uyayigcina imithetho akayishilo Ngonyama kuze izinto zakho zingeze kuphazamiseka ngoba into ephazamisa abantu ukuthi umuntu umtshela into umuntu bese efika enza into yakhe uthola into yakuphazamiseka kanti okubalekile betsheliwe awufike wenze yona ekhaya ubone ukuthi ke kwenzakala empilweni yakho. Awu siyabonga kakhulu siyabonga. Ngiyethemba ukuthi ke wonke umuntu Dr. Ngonyama uzwile. Ngoba into ekuyixaka ngempela nami ngiyacabanga ukuthi kuyenzeka ukuthi uthothe umuntu mhlambe umtshela lokho yena ufike wenza okunye. Kunjalo bese ukuthi mangabe sokumoshakele bese ngathi uDr. Ngonyama mhlambe akamsizile ngendlela efanele. Kunjalo into ebalekile ukulandela into otshelwe yona. Yebo. Mawenze njalo qedile. Abantu bengezwa ngomuntu ekutshela eze kuwena azi ukuthi umtshela kuphi abese yakulandela. Kunjalo mina ngoba uma uze kimi ngeke ngathanda umuntu oyongizela nolwazi akazi bekukhuluma ngoba ikhonto elimaza abantu. Abanye abantu uza abantu bexoxa nalo xoxayo uweza bexoxa akanayo experience talent. So izigubhu zikhona izigubhu ezihlambulwa mhlambe ngegazi engenabo ububi. Uthola umuntu ethi ngezwe kuthiwa mina isigubhu esinegazi siyabulala. Ukuthi uza abantu bexoxa nalowo exoxa naye weza bexoxa akanakufazi balento. So enye into ngeke ngithi mina uyazidinga ukuthi umuntu yena athi mina ngiyidinga le yanto futhi ngifisa ukuthi ngiyibonela mina ukuthi lento mangiyithatha mina ngeke ngisize ngoba into yokulala abantu ukuthi babulawa ukuthi okunye babesaba kanti uthola ukuthi ayikho into embi umuntu odibana phela impilo yakho uzoyibona ukuthi iyaphambili. Into ebalekile vele emhlabeni ukuthi phila ube nemali ngoba ekuneqiniseko sakho ukuthi umuntu uma engenamali naye uyibone yize uyibone ngelutho ngenxa ukuthi imali yazi kwala noma umuntu eshumayela mkwadube umfundisi uma imali ingekho asendlini kuyabheda nomthandazo uyaphela noma nezwi liyaphela lokuthi ashumayeza abazalwane ngenxa ukuthi indlala ibhokile endlini. So iqiniseko esingaselifihle ukuthi imali vele ibalekile. So izigubhu lesikhuluma ngazo sikhuluma vele ngento imali ecebisa umuntu. Hayi cha siyabonga kakhulu Dr. Ngonyama. Mina ngiyethemba ukuthi abantu bazofika la ekhaya bezoyifuna ngendlela obachazela ngakhona futhi ngithanda ukuthi umuntu umtshela into straight ukuthi ke lana kuzoyenzeka kanje lana kuzoyenzeka kanje kwenza ukuthi abantu bengayitholi bexayekile abantu bengasazi ukuthi benzeni ngesimo sokuthi umuntu usuka engalandeli lemthetho kufanele yenzeke. Dr. Ngonyama cela ke namhlanje ngoba sithe thina sizokhuluma ngomcebo wezigubhu sifuna usitshele ukuthi la ekhaya wena imicebo yezigubhu ungasichazela kanjani ngazo ngoba sifuna ukuthi abantu bonke bazi ukuthi usebenza kanjani. Njengoba sengishilo wedubu ukuthi kunesigubhu sokuphila kunesigubhu sokuceba. Uma sikhuluma ngomcebo wezigubhu sikhuluma ngento engelula okuyisigubhu othi mawazosilanda ekhaya mhlawumbe ungifonela unginike 5 days before uzofika la sikwazi ukuhlela zonke izinto okufuna zenziwe noma kufuna zenziwe kulesigubhu uthi mazosilanda wena kube uzonika ilanga lokuthi awufika ngalesikhathi ntambama sikwenzele kahle abantu bengeke ngoba
ikhona into engafuni ukuthi uyenze ibonwe ngabantu. Thola umuntu efika esigodlweni ufika nomngane wakhe. Thola umuntu efika esigodlweni ufika nomfowabo. Uzokwenza into engadingi ukuthi ayibonwe ngabantu. So masikhuluma ngomcebo, sikhuluma ngalezo igroup lezo engithe iphuma zimbili. Kodwa idinga wena mawufika esigodlweni, fika uhamba wedwa, ungafiki negroup eningi abantu sebeyazi ukuthi wena yini ozoyenza la ekhaya ngoba zikhona izinto ezinye engafuni ukwaziwa ngabantu abaningi. Efuna izazi wena ubhekane nazo wena straight. So masikhuluma ngomcebo walezo group lesikhuluma ngale juli kodwa idinga ukuthi ayisi take away. Idinga ukuthi unginike isikhathi sikhandele ufike uzosilanda wena isigroup sesikwenzele wasinika isikhathi nathi. Mkhulu siyabonga kakhulu. Manje awusitshele mkhulu igroup lezi kwenzeka yini ukuthi umuntu afike ethi mkhulu ngizokhala ngiyasifuna ngempela isigubhu kodwa ke manje mhlambe imali yalesi sigubhu sinca imali enginayo mhlambe ayinelile kwamanje. Kwangonyama into engayisho mina ukuthi asijabu ukuthi lethi imali yonke. Ngoba ngizoke ngazi ukuthi mina into engibalekelayo. Number 2 esabeka isigubhu mangwenzele sengishoyo. Senokuthi sibe ne connection yami nawe. Ukuthi noma usuphila kahle akwazi ukusibalekela la ekhaya. Udinga ukuthi vele imali yakho nogcina ikhokhile. So noma kuthiwa ngithe isigubhu mhlawumbe sisu 150 wafika no 50 siyafika sikwenzele isigubhu sakho esizokuthatha sikubeka lapho ufuna ukuya khona empilweni. Cha siyabonga kakhulu Dr. Ngonyama. Kusho ukuthi ke abantu bengaphila. Kunjalo abantu bayaphila. Nginethemba ukuthi ke wonke umuntu ucaciselekile mkhulu. Njengoba ubusho ngegroup lezi uthe zihlukene kangaki? Igroup lezi mfowethu zihlukene igaba, zihlukene njengoba ngibalile khona esithobela idlozi, khona esamsana nedlozi, khona esinemithetho. So igroup zihlukene, khona isigroup sesezitho. Zihlukene igaba lekhaya, igaba zakhona zihlukene ka5 igroup lekhaya. So kuhlwana ukuthi wena isigubho lizofuna esana ngoba igroup ezelekhaya ngifisa nozokuthi abantu ziyabasebenzela. Uyazi kuwe kwafikela indoda yafika izobhonga ukuthi uyazi ngikhona ukuthenga nemoto enye. Nami ngomjabulisa kwafika uningi njengekubani umuntu afike umthatha imali aze ayikhiphe extra athi ngibonga umsebenzi ongenzele yona. So akuyiloko okukhulu ukuthi imisebenzi abantu balekhaya bayibona abantu siyabenzela ezweni. So engisho ukuthi nawe uma ufike ekhaya siyazi kwenzela okusemandleni ngoba vele into lekhaya ejulile ufuna vele abantu bekwazi ukuthi into lekhaya ejulile njengoba bazi abantu ukuthi mina ngikhuluma necansi lingilalele lenze ngishoyo. Into ejulile ekhaya zikhona uma ufuna ukukhuluma nazo. Mkhulu cha mina ngizwa kahle kakhulu. Manje ke mkhulu awusitshele ukuthi abantu mabekufuna utholakala kuphi kanjani? Umuntu mengifuna kubalekile ngoba ngihlala ngisho ukuthi mina angilapha ko YouTube, angilapha ku Facebook. Kuphela lapha ngisukunika abantu ulwazi. So into ebalekile ukuthi umuntu akasume phansi abakhona ezesigodlweni. Ngizojimestini mina lapha eDelmo. Uyabona mangwena efonini bathi mama map uthi 21 with deep road. Iyokuthatha iyokubeka lapha engisebenzela ngakhona. Noma ufike rank lapha eJimestini ufuna imoto ezesibayeni. Esibayeni kuzo driver lapha erenkeni bayazi Ngonyama abaningi. So angeke ulahleke. Inamba ethola kuyiyona 076 70 55 196. ASP 071 811 9817. Na Facebook page ngikhona nakhona ngizele ukuthi ngizomchazela kodwa hayi ukuthi uzobhala lapha ngoba isikhathi sike singekho. Lebalekile ngifonele noma ubhale WhatsApp kodwa makuphuthuma phone abana WhatsApp wathatha isikhathi ungaphenduleki. So makhona uphuthumayo sifonele sikwazi ukuthi sikubeke sithombeni ukuthi into eyifunayo ihamba kanjani. Siyabonga kakhulu mkhulu siyabonga kakhulu Dr. Ngonyama ingudlu thola ezinye imoto. Manje ke mkhulu awusitshela ukuthi kuyenzeka yini ukuthi mangabe kuthiwa mhlamba utholakala kulezi namba oyishilo kule indlela ukuthi ungatholakala ngayo ngoba kwenzeka umkhulu eMatasa mhlambe lapha esigodlweni eMatasa kwenzakalani utholakala kanjani? Ake sithi dube nje sizifaka inamba yesithathu lapha. Khona lapha ku video. Umuntu osizayo bayifuna amibhizi. Abazofonela yena siyibhala nje ukuthi umsizi. Sibhayile lo namba oyithola abanayo bayishayela. Siyabonga kakhulu. Abantu sebeyazi ke manje ukuthi uDr. Ngonyama uyatholakala eJimestini eDelmo Park.
Uma ngabe ungamtholi inambeni zakhe sizoyifaka inamba lana ukuthi ugcine umtholile na kanjani abantu abaphile abantu abakuthola ukuphila. Siyabonga kakhulu niqhubeke njalo ni-subscribe ku YouTube ku Dr. Ngonyama TV na ku page lakhe le Facebook nikwazi ukuthi ni like ukwenzela ukuthi nikhule. Siyabonga kakhulu. Siyabonga.